Show me. Hello. Bucela. I-order. Woza phela nkosiyami siyake satende malume. Siyakunkulunkulu nkosiyami siyocela amandla nkulunkulu. Siyobonga amandla nkosiyami abasijabule yazi ngiyajabula. Ividiyo siyavidoraza. Ayikho inkinga phela bawuthanda. Angani ngizongena kumoya kaNkulunkulu nje nawe. kaNkulunkulu la. Icawila. Akuthi leqaba loNkulunkulu ngeke ngeke. Ngeke wemake balume ngeke ibalu uNkulunkulu yakuthanda nkosiyami. Uzwele sotweni. Sotweni. Sosendaba ukugcina leyo ke. Thina balume ngiyabonga South Africa, ngiyabonga ningithanda, ngiyabonga ningilike. Asimazi kosabusa sibuzo amahle sesonke no olwa. Thina siyakuJesu, thina siyofuna amandla kaJesu. Ukuthi uNkulunkulu South Africa yonke nje yonke imoya siyokhuleka amandla kaNkulunkulu nodumo laNkulunkulu nokuthanda uNkulunkulu. Chommie, ufuna kanjani esikoleni Chommie? Akithi njengoba sihamba sesontweni kufanele wazi ukuthi ke kufanele uphasile niphase nonke yonke imoyeni yonke. Yes, hayi mina sengiphasile mina ngokomoya. kaNkulunkulu hayi ngowakho Ngokukholwa. nange faith nangokholo. Mina